Sithi ingobashile kwindawo ngisuka lengakithi, ngivakashile ngendawo yinhle le ndawo, bahle abantu kule ndawo, banenhliziyo enhle abantu kule ndawo. Ngisuka lengakithi, oh, ngivakashile kule ndawo, bayaphila abantu kule ndawo, bayamazi omunye umuntu kule ndawo. Oh hayi, bakuthi funda kuthi funda akuthi funda kule ndzawo. Oh hayi, abantu abangaka Akuthi funa kulenzawo, akuthi. Oh hayi, babantu abangaka Akuthi funa kulenzawo, akuthi funda kule ndzawo. Akuthi. Oh hayi, babantu abangaka Akuthi funa kulenzawo, akuthi funda kule ndzawo. Akuthi. Oh yeah, abantu abangaka Akuthi funa kulenzawo, akuthi funda kule ndzawo. Akuthi. Oh, abantu abangaka Akuthi funa kulenzawo, akuthi funda kule ndzawo. Akuthi. Oh hayi, babantu abangaka Akuthi funa kulenzawo, inyakanya yethi. Akuthi. Oh, abantu abangaka Akuthi funa kulenzawo, akuthi funda umjadu. Akuthi. Oh, abantu abangaka Akuthi funa kulenzawo, akuthi funda kuthi Akuthi. Oh, oy akuthi Akuthi funa kulenzawo, akuthi funda. Akuthi. Akuthi funa kulenzawo, akuthi. Oh uyeyeni webabo. Shasha! Hayi bo! Umile nje. Isinto esihle kuleli gcine igwiza la ungasuphakele kusokothi umsize wazi ukuthi siphakele okunonile kuphela. Masuqeda usize usigeze ngoba sivaye phela nokungcolile. Ngikutshela ngoba abaningi abafakela kuso bathi mase besuka bangabe besabonga. Yimi uthisha omkhulu kule game lawo amona ubhalani phansi. Awu man. Ngizoqala kini baculi bekwaito, hip hop, gqom. Mina ngikwazi nje ukuxoxoza sina sizwa yikho nje ukuthi ngiculela abantu bengekho sober, be-under influence of alcohol. Ngize kini nina bepiyano, konje nonke senaculwa ngotshwala mangasilona utshani ifa emakheleni niyayiyuza. Heyi, konje sezangasemthethweni idakamizwa kuleli zwe waze wasenza kuhulumeni okhethe. Ngize kini nina baculi bomaskandi, konje nonke senaculwa ngothando ngoba nithi into elitrend. Heyi, kaze lasiyala nalo leli gama le-trend, kwakumnandi ngabi ningekalazi. Bese ngivale ngani nabaculi begospel, umuntu sekasithembisa ukuthi uzokhipha ingoma kanti usho ingoma endala yonyaka ka-0012 nosho sesayintwana engakazi nokuthi uzoba inkosi. Ngithi niyacula impela abaculi basezweni, kungangicula into ejwayelekile nje ningacatshanga noma ubani. Heyi, aninalo ikhono nina. Yeyi, nina nisithela lapho buyani bo. Hhayi, akukho inkinga engifuna ukutshela kona, ngifuna ukutshela ukuthi akusiyona imikhaba leyo nje, inkinga nina nivilapha ukusuza emzimkhulu ematsheni isigodi lapho engiphuma khona nenkinga ngifonele. Hayi bo, uzame namanje mngani wami, ngithi yeke lento izama izohlanganisa nezwe. Umile nje. Oh, abantu abangaka Akuthi funa kulenzawo,